Intona ezicema ukuthi kuseAmerica la uyiwe lento. What's it doing? Epic goes, what's it doing? Epic goes, what's it doing? Yeah, epic goes, what's it doing? Epic goes, what's it doing? Epic goes, what's it doing? Epic goes. Good evening. My name is Ojiba Onikwa from Kutunu, Lagos, Nigeria. Welcome to the Blomas podcast. Hey guys, I'm Epinicos. Episile umchiteko simchito kanake ngumphathi wetele into yama 90s. Hola. Welcome to the Blomas podcast. Namhlanje ngafowethu ngihleli no Epic Eye. How's this me bro? Ngikrenga kakhulu mfowethu. Ja, ngiyabonga mfowethu usufike mfowethu. Awuyazi. In a short space, ukwazi ungihloniphe mfowethu ufike. Salute mfowethu sibonga nje invitation mfowethu. Bhuti wami. Hola. Angazi ngomsusu ubhuti omdala. Asha. Bhuti omdala. Asha. Jumping castle. Asha. Ilele gama nje. Ilele gama la jumping castle mfowethu everything nje. La kama wali alikama jumping castle mfowethu. The jumping one. Yeah, the jumping castle. Hey mfowethu. Hey ombeje ukudelela kambeje nje. Umbeje nedwa. Thina ke kwaZulu kwesinye isikhathi uyuthi umuntu umshanga embokodo ayithatha ayibeka kodwa. Esibesibeka entanyeni. Yeah. Ngakonte lapha kwembokodo yayithrow umbeje. Yeah. Uthatha kanjani leli gama? Uyini akuphelele igama? La qhamuka uyini ayibona? No khona ipost engayenza mfethu for the jumping one qaqa. The well known dance. Yeah. Ngiyibona phela ku TikTok. Yeah, wasethi umfuka aba u jumping castle lo. Ngase ngithi naye no. Ngase ngihlale phe kwakhe. Ngiyathatha leli gama leli. Yeah, kube lula ukuthi mfethu abantu bengirecognize jumping castle. Ngiyabonga Ekazwelonke. Ngiyabonga mfowami. Okay, right. Mnami ufuna uyichazele wena first yabo. Uyipho artist angithi. Sure but From Eskaweni Water 5 Mhlathuze KZN yabo because ibhathi inkolo yakho. Izobona abantu abakude. So ufuna bachazele first Epic Eye ubani yabo uswa kuphi yabo ubandlalele nje msamanje. nabe Kahle kahle. hayi mina igama lami manje ngisibusiso Sibisi Mahlasi Mlombovu kodwa ke ngoba sesila lento emculo lena ngase ngiba uEpic Eye amancane kodwa ke noma ungawacinga ne uEpic le yenye into first Epic Eye yisonjulu ivision yami indlela ngibuka ngayo izinto since ngisasemncane ngakhulela la esikhaweni ngazalela la esikhaweni kwelezane ngahlala la ngase ngihamba ngiyokhulela eGoli mangisuke eGoli ngase ngikhulela eNcekwane emakhaya. So eNcekwane ngahlala khona ngenagesi eNcekwane nje lapho oqhilika nje asihlala ngakhona lapha hawu wena ukhaya kade ngakhona uthina futhi siyakukhoze kanje awona ngitshela uthina futhi toba sekade phela yo so ngihlala kakhulu zonke izindaweni odlangubo zonke bengihamba like slow sasenza yonke lonto so ngathanda iacting. Ngithanda kakhulu iBig Nazi ishisa lapho. Sasiyacula ukuthi sibandele zeBig Nazi. Mimic abantu abayenza. So mina ngena kwi-acting, ngenza acting isikhathi esizonke ngihlezi nginamaphupho ngesibukweni ngithi yabona nje. Mina ngizongibona e-stage. Serious. Ngizongibona kuphupho yabo. Ngizo-acta ku-generation mama. Mama esabuza uya-act yabo uma i-develop esanda kubona yena manje ukuthi awu. Naye lento kahle le. Ithalente lakhe akusilona ibhola. Exilona ile acting kanti ushaya phambi kwecamera kahle kahle kanti kuma phambi kwecamera kuphela mangifika la esikhawini ngibuya ngizofunda HP then ngase ngene emculweni sicula nezinye inkabi zami nje kudala phela nazi inkabi zami ngizazi usuka la esikhawini uyeJozi wawufunda eJozi noma ufundela waqeda la wasuye eJozi no ngayiJozi ngaqala ukufunda eJozi uCrash no grade 1 wafunda eJozi ngiyintwana ngafika khona nje ngikhumbula mina ngivula amehlo nje mina ngavula amehlo ngazi ukuthi ngwasegoli. Wena ulethe Jozi wasenatali leyo kuthiwa uZulu boy uZulu boy ngale mina awuyazi uZulu boy wani hayi nguZulu boy yabo so kwaba into enjalo ngabuya ngizohlala neoledi lana esikhawini isikhawu kwaba yikhaya kwaba feel ukuthi this is home ila oqala khona music ke lapho ke sigijimisana ngamagama siphoselana amagama ithi yabona esikoleni kuyizo zonke lezo zinto lezo so lapho lena Epic Eye ngayiqamba mina wayiqamba wena Epic Eye ngasuka nje mina nalo phansi soyibothi ngomo uyiqamba wena igama la uJumping Castle kade yashise waphiwa leli khona bayibona ke ukuthi Jumping Castle
No, kodwa sorry wena i-field yakhe ihlukile bese kakhulu because utrende kakhulu ngama-video Yeah. ku TikTok nako Facebook la nami ngiqala ukubona ukuthi okay xa kunomjikiselo around lo social media okanje and usuyafosha ubhuku uzogxuma mfethu bafo yazi uzoba surprise nabantu bazoba surprise ukuthi kwi-industry sibadala bafo mina ngizokutshela futhi abantu abaningi abangaziyo bengayifakaza le ndaba you understand awayicalanga manje lento indlela engivele ngayo eyenze ngazi ukuthi ngiyafika kanti uyabona mina even ngisho kuma community radio dala ngaba khona yabo mina originally sukela ngizelwe umama wayithi ngisho ngidlalisa ethe uyosakaza kushonila ngambe stop so ayithatha i-podcast le sisikhululekile athi uyosakaza kushonila hamba sithala manje because nakumuntu okukhuluma kakhulu ngisho kungafanele uthanda ukukhuluma too much kabi ngumsakazi wangempela futhi okuyiyona into engangisho njengoba nje ubafo ngiyasho ngithi uyazi ungathi ubiza abantu abangathi bane level yabo isitini level efana isitini esingale nesingale nami ngikhulele eJozi njengoba ngisho nje behind the scene ukuthi bethu ngikhulele eJozi mina Kingsway eBinoni yabo ngikhulele nje eJozi grade 1 from a crash to grade 1 grade 2 up until grade 8 udlalile eJozi mfethu kakhulu eBinoni Kingsway ngabuya flop enzima kabi ngibuya la usubuya lapha endala kabi ngangishaya iflop engaka isigadla Kingsway bekunalento ekuthiwa street soccer ngoJune kabi thengwe all star kudlalwa nje street soccer kabi thina sashaya ibhola la ngena emzini womuntu umjita ke mfethu engazwani nebhola walithatha walidabula lishawe yimi la ngena khona understand kwathiwa no mfethu kufuneka ibhola uzolikhokha leli bhola but intambama saba ne deal nomnikazi webhola ukuthi okay ukuze lo mjita olimazi ibhola lethu azwe lobuhlungu esibuzwini yabo thwa kanye nyi yini yashaya manje hayi namwathi hayi no flop asiye khona wathi ephuma ebheke espan sathatha ipipe salifaka ngaphansi komnyango hayi no emzini wakhe sathatha ipipe salifaka phansi komnyango savula amanzi yes cha sasimjezi sento la yenzile umjita mfethu amajita angidayisa seshaba wathiwa nanga umuntu owenza into asethi ubaba yazini bani wami buyele ekhaya ngathi usuhambe kwanele mina ekhaya ngabuya ngoJune usafunda ngifunda ngabuya ngoJune wathi ubaba hayi kwanele manje umuntu bese umzalo sesithi hayi seki right buyele ekhaya ngathi lo mfana futhi lo mfana yahluka ngabuya kanjalo ke la bangeni ngaye entambanana hayi Tambanana United States of Tambanana kahle into olentambanana yini wena ungahlali khona thina sikhulele khona siyazi ukuthi sisho ngani United States it's United States of Tambanana hayi sisikhohlisa nomkhabe bese ngiyogibela amabhaso PTI lapha yazi ngelila uyothi usuka khona uthi yasho yanka United States wala sure bro so ngala uphushile esiphambi kwami mfethu pusha kudo phambi kwami mfethu yabo isiphathi sakho ngiyasazi mina mfethu uyasula dala mfethu yabo but ususebenza kakhulu mfethu nabantu athini asebe kwi mainstream yabo abantu manje asebevelele yabo nawo vele ngiyakubona sayi hayi siphakathi sibekela suke sephakathi umuntu mase kanje ukusebenza nabantu mfethu kuwena kukhande yipi influence kuwena nokushintsha indlela osebe unawo oyithatha ngayo emculweni wakho yabo no yabo into engayisho Bhutisile ukuthi yabo ukukhulisa iconfidence the most sebenza nabantu manje ngihlala nangu ubhuti uJabu Nkhasela lapho kwami ukukhulisa iconfidence kwalona ubudlelwano bhuka ngiyabo ngisinobudlelwano nokuhlala so ebed yabo lenze kusabangani bami abangani bami
So kuyayikhulisa confidence yabo nje bonke abantu engisebenze nabo mina ngiyafunda kumuntu engenza sure ukuthi into ezongisiza ngiyayithatha kumuntu engiyibona ukuthi izongisebenzela and then bese ngenza sure ukuthi ubudlelwano buhlezi bubuhle ngaso sonke isikhathi insizwa mayiba nenkinga ngesingayo so mina umusic wami ukhula kakhulu ukusebenza nabantu yabona ngisebenza no skills ngo-2024 starta lakho almost unyaka skills befikile erawundini yabo sonke sikhona nje pheze iy'ntwana nayibiza saprepare nje kahle studio lapha endadini lakhe so sasifana from efika ku-skills na-after sehamba u-skills sasishintshile izinga lo-music wethu into ebengiyakuyona kahle ukuze u-skills akwazi uku-engage nawe kwi-project ethile nawe kumele abone izinga lakho sokheli nawe uyaphusha nawe ekwazi ukuthi indoda usondele sisebenze. Exactly. Umuntu njengo-Danger Flex ukuze akwazi ukufona u-Danger Flex u-Danger Flex e-Epic ngenza ingoma enje awuzwe la khona udane kule ngoma leno nobani awuzwe la ithini but kungithemba lokho-ke uzofika lapho phezulu u-Danger Flex no ngiyabazi besolof baningi u-Danger Flex naye wakhona la esikhawini umuntu engihlala naye because even eqala umusic wafika kimi wathi kade ngidansa futhi mina njengoba senqinela umculo kwenzakalani kulento umculo Epic yabo umuntu ebengihlezi nje nginokuba naye ngaso sonke isikhathi even usiqiniseko ezoqala uma ne-studio session usiqiniseko wangifonela wathi kwalentwana kuthi usiqiniseko la uyi-check lapho ku-TikTok iyashisa bengicela ukuthi namhlanje ube khona futhi njengomuntu engikwaziyo ukuthi ungakwazi ukushayela umuntu ongakaze arekhoda ekwazi ukuthi engene kwi-mic so no-Danger Flex awuyi-manager u-Danger sibengamazi indlela abhig ngayo la mjida big bengazi ngezwa isitori se-background leyakhe nomlindo uzela umdiscover video yakhe wahlathi unehlo ngaqala lapho ukumathi umjida akhe hlelo yabo indlela awayebhig ngayo lesikhathi so wawazi ukuplugga umjida yabo yonke into yenzeka so nami as uba yimi noma ngingakaveli ngaleyo ndlela but having those connections having those people yenza i-confidence nakimi nokuthi into engiyenzayo ngiyenzisise uyayibona phambi kwakho yenzeka awukwazi ebheni uba umngani nami mawuthi noma uthi uyabhiliva ukuthi singabona abangani kuzobe khona umngani ungibone ngicula ebese uboza umusic wami awukho ezingeni ngaba exactly so lento ihamba konke nokukhula nemo realize ezinye izinto uthi yazi besicula ngento ewukuthi leso sikhathi siyana sithi ngihlangane noba ungiculisa ngento ewukuthi yazi iyasebenza nayo ne-engagement nayo futhi iyahlangana so yonke ngibe nenkinga ngoba bengikwi-hip hop angithi manje ngaba versatile lokhu ngicula kuthiwa so mangena kwi-3 step from uskills welokhu ethi ngihlanga shaya i-3 step afana abantu ngihlanga shaya i-3 step sithi ayisayishaya ethi angithembi alungele ukuthi ngayishaya nami sure emva kokushaya le ngoma amaphutha-ke sayirekhoda ngihlaye no-Dolphin leya ngoma just a simple song siyihlalele Dolphin DX yabo so siyihlalele nje kupholiwe like nothing into it ku-24 ingathela ibhadi so sayishaya ingoma ngase ngithi ngeke ngiyiphoste ngila esikhawini uyifila ngathi indlela enkulu ngayo shift sound so qala phansi bengabheliva ukube ngavele mangifike khona ngavele ngafika ngazi-introduce ngilo muntu ngakhela longo i-VT step wonke umuntu wayi-reposta osimamane ocabanda wonke umuntu like they were here odwa usewave kuthiwa yeyeye baba nayo inkinga kubizwa ububi so isound lishintshile noma discover ngingathini discover enye sound engikwazi ukuyenza because ngeke ngisho ukuthi ngishintshile hip hop sekhona kakhulu uya hip hop ngi-artist ngi-artist because khona ingoma open base challenge ka-Scissors ngisawumsendela novela wahlanya like kuyo ngimsendele futhi wayishaya umaskandi bayibiza amabhendi sebeyibiza amabhendi manje base siwona umaskandi and I dropped the verse laphana all over you're like ngeke Epic dog like sengithi mina ngimaskandi umculo mnandi mawuhithi soul phelele mina mfethu igama kahle awubona nje igama lesibongo sakho bayazi mina nguKhanyisani wakaSikhakhane
umboma kaMqhele uMathula usidwaba esinembobo unzimasi uduba kathiwa nangakanani ngoba entendeni esandleni usidwaba esinembobo uzinqencane ilingene ukuhlala imake ibongo zakho lozomithakazela thakazelo ngeke mina kumabhakede othanda usho umlaphelele ezandleni kwabakubo kwasikhakhana umbhinqo esitoko mhla ka-27 maqede yabaleka ubhaca esitolo enye indoda unanginangi noma ngingasena nguswidi ngujami kwabangithandayo ngenhlaba mungizona yeah kunjalo thina-ke la kwaZulu ngoba ngiye ngithi kwaZulu not like kwaZulu Natal sesisho ngokwe-industry esikuyona yabo thina uthi umuzisho usuke uveza ubuwena yabo uveza nanokuthi uzalo banje oba ngizala u-return ticket elokuya nelokubuya ekhaya yabo umuntu usukuvezela ukuthi uba bathiwa i-spin kick wayethe ekhaya komama ethe ekhaya kuma igama lababa lelo mfana ka-return ukuze mfethu okay ngiyazi mfethu udume kakhulu sinikwaze manje mhlawumbe ngamavideo iyiphi ivideo mfethu eyakutrendisa kakhulu because ususebenza nabantu abaningi yabo usuyakwazi ukubhukheka nje manje mfethu abantu bekuthole but khona le video le eyakwenza size umuntu akunaki yiphi lo video leyo yani yabona mfethu mhlawumbe kuleyo nkulumo ibaluleke kakhulu yabo amandla umuntu kwaZulu awadliwa ephila amandla nje umuntu asiwadle ephila shout out to Sminofu no Zinxumalo engomeni yabethi abaningi uyena yedwa umuntu kusha abantu yabo lo ngoma mfowethu ngagijima kakhulu lo ngoma leyo ngijabulele and into yabona mfowethu mhlambe lento omunye umuntu angayibuka ngenye indlela ngangisekhaya ngangisekhaya ngepayday kade olile kade kwehlisa iCross emotweni ngijabulele umnanjana lo zuku ekabi ngangihlenga ehlala amadoda return ticket sijabule sihlalele behlisa iCross abaqeda yasisha ingoma ayi mfowethu yabona uthi uyijabulele wenza into ujabula thina sikabantu basemakhasi igidela ingoma ngangishayela nje ushunu wami nje ngathi phaqa ngapost ivideo mangivuka ekseni uyaposta uyivideo yapostwa yimi ekseni one day mangivuka ekseni ivideo igijima no 2 million views shit ngathi mina ama like ngithi twayibo ivideo isireposte uzinxumalo mangithi nangu umbhejo wayiphahlaza mfethu ngicabanga ukuthi emva kwalapho impilo yami yashintsha mfethu cause emapha assist mhlawumbe osusebenze nawo after nje yonke into siyenzakele livid iphumile sebeyakwazi abantu manje usuxhuma vela kahle ngokuthi ke anginayo ingoma ukuthi ngathi sengisebenze nomuntu engomeni ukuthi but abantu abaningi kakhulu mfethu abokhuzana yena umuntu mfethu owathi uma ngibona wangijabulela ngalendlela yokuthi ngangiqala mina leyanto iviki lonke posta mina into engangiyenza ekhaya kubo mfethu sijabule ehleli wakane ngisho ngangikuba ukhuzana wayenomcimbi enzela ugogo wakho ugochapha yabo sahlala lapha endlini kwaba mnandi kubo ngaveza ukuthi ngubani bafu ngoba nginsizwa yangempela mfethu yabo futhi I still believe ukuthi ngelinye ilanga yabo ngoba mfethu abantu abaningi ku social media uma uveza ukuthi uyakwazi ukwenza into bona ba stick ekuthenini sikwazelane you understand past time lokho ukuthi sikwaze ukuthi uyaxoba wena yabo kanti mfethu kade wasaza bu entertainment angifiki manje ngempela entertainment into obuyithanda vele mina into obuyithanda mhlawumbe ngiyazinika lento yokuthi uma ngathi ukhona uMC ongathiwa ngibo bonke uMC abaku industry akekho vele umuntu engimdlela umona akekho umuntu enginenkinga naye but nami ngokwezokhona hawula ukhona umfana nawe ongasho ethi hayi ngingane kuyena mfowethu hayi angavela obala mina nje uma ngithiwa nje mina ngu-MC ngilwa neslender umuntu nje oyislender ngithi nihlale nisehlise i-self esteem ithuba lami namhlanje vela yaphoka islender ngizwana naso islender awufuni bafuna ukugijima ngempela mina mfowethu iqolo lami mfowethu ngazi ukuthi nje lifakwe nje i-spring ngathi lifakwe iketanga
bese liyadedela kuthiwa dlala qondo. Usufuna manje osmall bayibukele Kodwa embuzweni wakho nje mfowethu just ukuconclude kungabe mude kakhulu. Baningi abafowethu abaculi wamaskandi nengibathandayo abangisondeza eduze kwabo especially oJiva Zimnike ngizosondela mfowethu baningi kakhulu bafu. Especially kwi-industry nje kamaskandi akekho mfowethu umculi kamaskandi ongibukela phansi futhi ongafisi ukuba nami ngaleso sikhathi mabe nemsebenzi bayangibiza bengibhuke ngiyakujabulela konke lokho mfowethu ngeke ngidlela umona futhi kuyangijabulisa kakhulu yabo bona ngingane yomfazi kakhulu beveze lento yenzayo bese nawe ukwazi ukuthola isinkwa ngalento leyo sokuyenza kakhulu bafayika ngoba umuntu usondelene nabo impilo iyashintsha ngoba umu-artist mhlawumbe bafaka ngifakazela ayikho into emnandi njengokufika emcimbini uhlonipheke bekunika indawo yakho ungathi uyafika kuthiwa uyabona especially u-stage manager uthi uyafika ethi ubani manje ngisho ngabe kuthiwa u-910 fika egeyithini i-security lithi ungenwa ngale ama-security akuwona wonke abukezi social media amaskandi mfethu ngiya-appreciate kuyo yonke indlu nje the Bhinqa Nations bonke mfethu ongizwa mfethu uma ngibona uhlale ngijabulela ngaso sonke isikhathi sibabonge umsebenzi abawenzayo njengami wena mfethu njamanje elokishini usukhandile igama mfethu seliyaziwa igama mfethu likhulu njamanje khona ivele ebenyenze ngathi nje recently lapho mfethu angekho nje elokishini mfethu basa kwambuka amavideo mfethu Waphuthelwa Dolphin DX Lantwana mfethu is good. Very umuntu wakho mfethu umncane dog vele ukuthi mfethu ufike ngathi ngasushuna yabo style ehlukile nesijwayelekile kwi hip hop sijwayele sina la yenza lonke ngamaskandi umuntu ongumaskandi ama-Bhinqa Nation ayikwazi ukufeel ukuthi hayi mfethu yahlaba leya nkama ayikhona masingathi thina icela kusijava yabo ucela kusijava-ke ayi cha umusic wakho usulalelwa umuntu nodanya hayi mfethu bangibuka yena mfethu vele ngibona udaya straight usibhale naye kakhulu mfethu ufuna ungilandise ukuthi ubudlelwane bakho naye mfethu mfethu usukaphi uqalephi yabo cause yabo mfethu ayona ngiyifisa la ngilina izinto uyibona nembasi mfethu yabo Polile uDolphin ngizoyenza ingabini kodwa engenzi be-short kakhulu usuka uDolphin umakhelwane wami uhlala ngasekhaya nje okwazi kanjena nje ekhaya so ngiyi-artist mina kade ngaba yi-artist kade wasangicula kuthiwa yini uyayitshela ngasekhaya kuthiwa yini uyayitshela uma uyi-artist uba discipline so uba discipline as an artist umphakathi ucabanga ukuthi uyayitshela discipline as an artist nje ngendlela eqondile so into eyenzeka ngathi mase ngifuna i-me time kade ngisenza ama-group sicishe sifike egamini siperforma koSadma yabo siperforma ngokubi mase sesithi-ke sengithi ngiyabuya sengifuna ukwenza into efocuse kimi ngifuna mina njengamanje ngathi ngithi ngiyayicinga wavele wafika ekhaya wathi ngizwile kuthiwa bhuti khona istudio la ey'ntwana 20 bantu uyamanje 2023 ebefuna ukule 10 the time yamanje vele mfethu exactly so mayifika kimi sifuna sishaye lokho efika nje ezohlala nje noma mangibuyo record efuna ngimzwise ukuthi ade ngirecord yani yabo belokho besho ekhaya record yani belokho besho labanye abasekhaya uthi hayi unephimbo unephimbo yabo belokho besho uthi hayi unephimbo uyazi ukuthi mawe artist ususebenze kanzima nokuthi nje anginasikhathi manje lo bangethela andile nasikhathi yabona nje andile nje anginasikhathi so kwase ngagcina ngithi ngabanika i-chance bewu-3 bafika bewu-3 ekseni bacela ukurekhoda ukurekhoda niyazi ukuthi ukurekhoda ngi-studio endlini shout out to Extraordinary for istudio because ngangisithathe abanye bafowethu o-XI so uma ngifika ngabatshela ngathi nginikeza i-hour bafike ekseni ngilela ngathi nginikeza i-hour hambani niyolungisa ingoma yenenze show nachoka abafana bami siyede indaba phambili ifile indaba yenu mabefika behambe bebuye mabebuya-ke beshaye nami suma ngaba record ngihleka nje kodwa ngathi number sengiyisethile kahle ngihleka kanje ngithi hayibo yakhuphuka nenza from lapho uDolphin wakhombisa uthando kakhulu like akusiyena umuntu ongangabaza ngothando lakhe analo for music umuntu okwawuyena wayesengilandelela ukuthi since bhuti uthe uyasithatha uthi uyasikhulisa because
ufunda ukwazi ukubhala ingoma bengakwazi ukubhala ihook ukubhala ingoma like cause awusungenayo idea usukwazi ukuthi uyawuthanda umculo but awazi amakhoza khona okay context to metaphor boy context to punchline into nje leyo wena ngoba ubhala ingoma enza nje wathi hey but manje ngokwenza ucula ngesingisi ngasungabusayi isingisini yona ibambelana yona cause sibonile indlela ngalibona iphutha mina cause ngaba mnandi kodwa manje kwaba ukuthi angikwazi ukureacha kakhulu kubantu ngeke ngisashintsha manje futhi ngithi ngiyashintsha ngiba umageba straight wonke phela wena cause abakwazi abantu ungakwazi vele uqhamuka ngesizulu so yawayimisela sashaya ama video sahlezi nje njalo ngishaya ama video ngimbuze ekhaya bayazile ngidlala ngisho ngesizulu lapha ngishitha ama video ukuthi ukuthi ngicela ngesindlela iyodwa indlela ezonza abantu bekubone nokuthi bekwazi bebone i-reel yabo nje i-reel TikTok ukuthi bekubone nje ucula cause ungayidlala ingoma ibe blind but ukuthi bekubone ucula ukuthi nangu lo muntu lo bekwazi ukuyaletha uma bebona isiqu sakho usho so yaudolphin yes ngasho ukuthi intanami like from A eqaleni kwakho music ingoma yakhe yokuqala erekhodwa yimina yonke into no introduce kwabantu because wayengazi umuntu mina I had a name ngaleso sikhathi leso lana so I made sure ukuthi onke amaphutha ami nje akade ngathi nje siwalungisa ngawo oh yeah uzumsheke abe Jebzini khona into abathi Jebzini because bebe u2 khona baloshama feature kakhulu bokubuso no bafika bo2 ibona abantu bo2 yibo labafika bo2 babe u3 nomunye lo munye washeshwa phelelwa amandla emva kwengoma yokuqala because wayezwa ngathi shuthi zimandla lezi zakhuphuka wangempela nazi isikhulu zayintwana lezana zayidala lapha bengibuze endini usuwenza ingoma no manje because abafana abancane even show usithuphi akele ne-oled lakhe uDolphin usibuza ucula no-Andile ucula kade likhona i-oled lapha engadini silaphisa lithi kimi uyakhumbula ebuyorekhoda ngishaya kade ngitshela phezulu of cameras ngitshela khona umjida wakho phezulu udlala le ngoma sabengotweni yabo suke emoli udlala le ngoma le ngithi mina bazi abantu lezi lezi uthakazazi wabona le video Facebook lokhu yabo umloko scroll ziyalaphisa ngempela yantwana lana ine-talent futhi ihamba nengilosi zonke izinto zayo ngathi ngalokhu ikhanyile nje iqhubekile ifikile la kumele ifike khona because uma ingena kwi-mic noma ngaba i-artist elikhulu uma isifikile khona le presence ekhona sure yabo i-presence ongeke uziyiphikise into umuntu uma iphiwe ngeke uzukwazi yazi bravo ngiyambongela futhi kanti usabe nomngane okanjena futhi yazi kubancane futhi uthola ibraya umngane futhi akufisele into enhle njengoba esho futhi efikayo ukuthi futhi uyayifisela ukuthi iqhubeke iphumelele because abanye abantu banokuthi umuntu yabo nje kwamfundisa wena ukuthi okay igame kanje kwenziwa kanje anje manje impilo elevator nje manje kamnandi uyaphezulu awumoneli futhi uyamfisela into enhle akujwayelisa abangani futhi yabo umuntu osolelayo because abanye baxobana ukuthi hayi akangayi phezulu sayile ithalente yabona nje ukukhulula imbavu lapho yabona if kuthiwa mina ngithi ngiyamvalela nje manje noma ngiyamonela fanele ukuthi ngiyimonela mina what if nami iway up yami idinga yena ngoba yena naye kusengizeka nje ngelinye ilanga sokuthi siphabazi nabo ingakho ngathi umuntu ngabantu siyazwa so yanja so umonela i-student uma uthisha bese uba nomona for i-student okusho ukuthi wena shuthi imfundiso zakho shuthi uthi ayiphelele emoyeni ayingayi phambili ngoba lo muntu ezakhohlwa uzohluleka ngayifunda ngobani liphela ngaso sonke isikhathi kuthiwa ungibona nginje ngisibanibani waba nenhlanhla-ke na nguthisha osashaya futhi ngisaqala lapha inamba ngiyayidala lapha nje uyazi naye ngenhla kakhulu awu ngenhla uyazi abuyazi ibhoyi inamba iyatalatwa lana i-versatility nje ngi-versatile nje lokho ukuthi nje namanje uyabuza kimi ukuthi bhuti senze hayi nami ngiyabamba mfethu umjito uNtswembu nje nangokhulu umekhombisa ukuthi uyazi umjito warecord wangena studio hey bafo ngisho ngithi it's a matter of time yabo umculo kaMaskandi sibaningi yabo khona ezinye izinto mhlawumbe ngabe kade ngarecord because kunezinto engangizibona eziningi kunabantu abane talent la othola ukuthi urecorde ngesikhathi eswrong understand yes fuck powerful yeah ingoma yakhe Intswembu yayizwa ebesidliwa abantu yabo nami mfowethu ngiqamba ngiyathanda nami ukuthi ngibe phezulu ekhekheni kodwa themeta losana kubelento le yeah isikhathi bafuna ngiqambela njengamanje nanokurecorda phela yabo uMaskandi awufani
nokurekhoda imculo ye-hip hop house or gospel ukhokhela umuntu wesiginci umuntu we-keyboard Inkinga lokho masikhala manje udinga ila yaweziginci kufanele mhlawumbe umuntu uzodlala live yabo le ama-backup singer ya ukho lula so yonke loo nto idinga imali labo mhlawumbe uyaphela nje u-30,000 40,000 kuyo yonke into uzorekhoda into engeke ilalelwe umuntu yabo so kuyo yonke loo nto nami mfethu ngiqamba manga ngiyathanda but it's a matter of time yabo nanokuthi ke ziningi izinto oyuzibone ukuthi okay le izongishaya yabo angizingabazi yabo but ikhona izinto ozibonayo ukuthi le izongishaya sure but luckily ke e-studio mfethu sengingenile yabo so I'm waiting for the right time ngiphazamisekile mfethu I've been through a lot nje umsebenzi wami usu right yabo yo so bengekho lula ukuthi ngarelease umculo ama challenges lapha akanjani phezulu ama-challenges nje phezulu ama-challenges mfethu serious ukuthi yonke into besi-right and then recall ukuthi mtshida ngosuku olulodwa nje kwashona abantu abawu-2 ekhaya ubhuti wami nobaba wami engasengisele nabo so ngaluza nje yonke into nje I lost it yabo ngale ndlela yokuthi mfethu as an artist mhlawumbe engelona mina ngu-MC I'm professional MC emcimbini serious umsebenzi wakho wenza umsebenzi wami nje bafo serious yabona lokho sekubona nje ku social media I'm a professional MC yabo so ngikho konke la ngihamba khona ngihlale ngirepresenta igama lami nebrand yami uChampion Castle so ngisuke nginakho ukuthi yabo so bafo inhliziyo yami nanempilo yami ngiyacabanga ukuthi khona la okwasiza khona ukuthi ngazi abantu yabo ongakwazanga khona ukuthi ngizibamba ngosuku olulodwa bafo yabo ufike ekhaya uzongcwaba phinde futhi ngeviki elizayo uphinde uzongcwaba mina ngangingase empilweni umuntu uyasala yedwa so into yami yaphazamiseka yonke so but ke angeke ngithi kwakubheke kimi ngoba nangine but it's part of life yabo izinto ziyakwazi ukuthi sidlule but nje mfethu amajita nje shout out to Jiva Zimnike shout out to Manana Sikhakhane abantu mfethu abakhona empilweni yami shout out to Sithenjwa omncolwane abantu mfethu ababele kubekhona phezulu uyithola kanjani mfethu because abawuzikhuluma sixoxa la ngiyakuzwa mention amagama lawo kuma scandal bathola kanjani same thing nje njengoba same thing njengoba nje besho ukuthi uma uhamba abantu bebona italent basuke bengancane akekho bafuna umuntu ongahlala nawe encinci ukuthi uzomthengela utshwala umuntu uhlala la ngoba ethanda yabo mina amajita mfethu balibona italent kakhulu especially yabona kwi-industry kamaskandi easy ukubona italent ukuthi hayi lo angayenza lento understand emsebenzini umuntu ashatha yabona lo mina can create a song out of nowhere abantu laba babona khona ukuthi hayi thina sihlangene kahle nawe ebheni mfowethu singadlala ingoma emnandi sijabulisa abalandeli bethu Siyo recorda la Epentecost. Yeah. No, but ngiyawuzwa baba sisebenzile nabo kakhulu bakunikeza futhi nawe indawo yakho ukuthi nawe ukwazi ukushayina kuleyo position leyo abantu bayisa kanjani emphakathini lento le yabo because ubona abantu uhlala nabo kanje sekubona how ike yabanzima kakhulu le especially le Jumping Castle especially kwi private life yami kwi relationship yami yabo I content yami ifike nje umuntu ongathi isiphuphu you understand and then mina kanti ngumuntu oqondile yabo ngumuntu onengane and ngiphethe ishisa imanzi ungazitshela ukuthi hey akanti lutho ngiphethe ishisa ngempela yabo kufuneka lo ashishisi mama first ashishisi mama first ngiyamthemba Ngiyaqolisa mama ngithembisile ngikhulume nawe. Ukhulumile kodwa. Yeah, but ke ngizama ukusho mfethu abantu yabo. So
uma ngabe mhlambe like siyahamba yabo abantu bemthathe njengomuntu ongathi qoma isiphukuphuku ngiyabonga nje ukuthi ungibekezelele kulokho uyazi ukuthi for the life of the game ngiyayithanda kakhulu entertainment bafu yabo kakhulu iphupho lami nje ukuba kwi-TV ukuba kwi-radio njengoba ngisaliphila namanje ngingaka reach ngize ngasho ngathi ngifana ne-Ultramel I won't stop until the last drop yabo so ama challenges abe inkinga kakhulu ilawo abantu emgwaqeni bengitreata njengomuntu ongathi isiphupho I remember one day ngihamba edrobheni umjida wangijabulela umeme wakhe ujambe nkazane ngishithe nawe umjida wabaseleke uyangishutha behlanganyisa khona ukuthi umuntu wakho sifazane ujabulela imidi bafo yazini umuntu usuke ejabuleni into asuke eyibona efonini phela ngimazi ngiyazi mina angikwazi jump ngazela akwazi umuntu engihamba naye bese screamela wena uba wena hayi bafo ngeke ulwe nemizwa yabantu kuthiwa ngekhonto ey'nkinga Rob engeke agcine khona not ukuthi uyangaka uyajabula ukuthi ubona Nasibhekana nawo mase shutha nawo umjida senebhizi manje uvela shazo ngenyameni umjida wathi kanti jumping castle umuntu obheda kanje I was like bafu kanjani manje ngathi mina awafusho ngane wathi mina ngitshela nje ukuthi awuphela umuntu ontswembu nangu mama sekujabulela ngabona so ibeef from I understand no mama futhi funda ama-comment nasekhaya befunda ama-comment uthola ukuthi okunye kubaphatha kabi athi ngahlala phansi nabo ngabatshela hayi no yazini ngizifake mina kule nto ne anikho la nina you rather delete social media uma izokuphatha kabi ngama-comment negative kumina because mina sengithola imali ngale nto shut up boy akunyulu le nto le akunyulu epic eye mfowethu njaya mfowethu Brawa hayi nami sengilindele bekhuluma ngiyayithanda izinto zakhe Pentecost izinja top dogs asiphoseni impilo bapha njenganje mfethu ngiyazi baningi ama-challenges kumculo nje yabo bro ziningi izinto mfethu elibhekana esingazazi lapho thina sile-artist but ngiyazi mfethu ziningi izinto elibhekana nazo as-ama-artist yabo ufuna ugaye mfethu nje ama-challenges osho said bra umuye artist mfethu nize because abaningi ngeke balele istudio abanje mfethu abaningi asebhizi yamanje asasephumelele uthola umuntu ubelana kusofa elala studio ulele ngadlile njani ngoba impassion nevision umculo yabo ikhona lento le abekeze yabo wena nje ezo epicayo ngiyinsizwa nje into engacela noqala umusic nasekhaya ukhokha indlela angikhulisa ngayo wenza ukuthi nje indlala ngabe into engiyisabayo yabo so ikhi nje ewukhi umakoya nje ukuthi indlala nje angiyisabi lawazi ubezela umfana basaba indlala uthatha inqumo wrong sure yabo so indlala nje angiyisabi ngiyilelo artist lelo ngiyimela into yami ngiyimi nje kanjena umshizilo kuyashizilwa ku-industry uyazi baba uzwe okushuthi uhlanganisa ini izwa lento ayiphethe mina izwa isibhase akanayo yes uhlanganisa indlala and ngiyambona umjito nenkani indlala nenkani angisho ukuthi anginakile ukuthi angilanga ngilambile yabo so sukelana sahamba sayijuzi ezala esikhaweni bayazazi endabeni ngiyabona la esikhaweni sekhaya kunekhaya khona la can't say bekhona izinto ezirekhoda nje nokuthi asinaso istudio nje lezo indaba ekhona leyo indawo but nje sukela sayijuzi that's the biggest thing sukela sayijuzi asina studio asina equipment ekhona anda properties lapha noma ikhona but asinzile phela asinamuntu ngahamba bahamba oDolphin ngafika esengifika okay kunedlala ngikhona ikhaya lami elile eGoli but kwaba nezinkinga ezincane yabo ngo-2019 qala iCovid yabo so mangifika ke sengizofika ngibuyela cause yathi taxi ngena nje eGoli ngasho ngathi ngabuya ngabuye because last time ngikhona ngase ngithola ama-auditions akwi-generations sekuthiwa uzo-auditiona in 3 weeks from now
ngokuba weak ngaleso sikhathi leso ngathi mabhekana ney'nkinga engabhekana nazo between 3 weeks loyo kwamele ngibuye ngize esikhawini leyo opportunity yonke into yasala kanjalo ngoba sizoqala i-COVID-19 yabo yonke into yasala lapho ngase ngivele ngingekho vele khona ngase emqondweni kanjani into yasekhaya because yabona amakhaya ethu thina siyabantu abamnyama analento leyo fluctuate yabo ehluphayo leyo nto lezo umuntu ezukhulu ibona masukhulile usuke ubona ukuthi hawo yazi le nkinga lena bekuyinto bengivele kumele vele ngiqashe khona egoli ngikhona because bengisebenza ngiyigrade ngikubona lo phanda vela so ubuya manje ke kwenza ukuthi umuntu kube nenkinga kakhulu imali ayikho sifuna umsebenzi hayi ukuthi siyacula nje kuyafana namatoho asisho futhi njengoba sila u-urban njengoba sixoxa nje kuzophelela khona la sisixoxa noma ayisekho lezi zinto ngeke isenzeke ukuthi silale studio sazolala studio ngokumele wenzeke sazolala singadlile sinokulala ne-boys sithi ne-boys sihlaye lapho no-Dolphin laphana sithi sidlala namhlanje sithi asenze ingoma boy ingoma khathalo ulale kwenza ingoma kuseni ukwazi ukubona ukuthi kwenzakala ini yabo because manje kumele ngirecord uma kuthiwa mhlawumbe uhleli ngithi anenzi lutho sikhuluma ukuthi kudliwa ini uma solo kusiyibuza ukuthi kudliwa ini kuzoba inkinga kakhulu kanti uma senza ingoma isikhathi siyahamba vele uthi uyabona uma wenza ingoma vele uthi uyabona hawu sekuphela 4 hours record awuzoshindala yabo into ey'kanjalo because sifikele sifuna umsebenzi ukuthi mina nje ngifuna umsebenzi like because I need more artists umuntu independent asayiniwe kodwa ino-pick up because umu-artist yabo umu-artist into mhlawumbe oyithanda mhlawumbe angithi mhlawumbe useyi-teenage usafunda isikole usiqeda isikole yabo patience usenayo lento yenzayo umu-artist bese abazali hey awufuni ukufunda wena noma ufuna ukusebenza yini oyenzayo lo mculo owenzayo umzali ufuna ube ne-9 to 5 yabo uvuke ekuseni ubuye ntambama yabo uvuke ekuseni ubuye ntambama ikhetha lingizalayo-ke mina-ke ngingayizwa-ke ndaba umculo mina ngaphuma esikoleni ngafunda umeshini ngo-2015 ngathi ngifuna ukwenza umculo same time zakhalela uyabona ukuqala ubone lapho khona ubona khona ukuthi yabona nje manje ngiyaqala ukuthi into engiyithandayo i-opposite ngale ndlela ukuthi kwamina ngiyiquestion lero ukuthi umculo yabo because kuthiwa nje yini leyo nto uhambe yoba yini kungisho ngithi mina ngaqala lapho ukuyimela kahle ngiyilwela nokuthi ngiyilwele ibe yinto because njengamanje bakuno TikTok ngena TikTok mahlase phela ngirethi manje bakuhola nini befreshing yawona nje bayifaka ukuneduze sikhipele amaphuzu lengoma esithanda kuyikhipha yabo so masiyikhipha ingoma uthi le ngoma lena ayisafani-ke nalesinye iphethe bengisibone esincane ngithe ngiyoyilalela ngathi sengiyisethe kakhulu yabo so yonke amanye ama-ships esibhekana nawo lawo ama-artist ukuthi ingoma bafike bebone i-real the time ubone i-real ubone i-shot encane ubona le piece esifuna thina ivele uyibone lesicabanga ukuthi i-good for ukuthi ikheshe indlela wangikhumbuza bram wangikhumbuza azi u-Gold Mess u-DJ lo-Dixie ukabuza lapho ukuthi yini kahle ebulala umusic yabo yini ingoma idume mhlawumbe u2 months noma inyanga bese iyaphuma base bakhomenta abantu bemchazisa hayi inkinga nina nisilimaza ngabo TikTok challenge ingoma khona le part emnandi ngomeni Thola ngomsiphuma siphelele ayisesiyo lento leyo abantu abayithandayo yabona le ngomsiphuma singenye mayisiphelele bafila uthola ngiyaphatha abayithandayo incane ayibona lento leyo usukhumbuza leyo nto leyo siyabona abasnippets leyo ifana nakumaskandi solo kuphazamisa yabo kumaskandi u-TikTok uyabaphakamisa abantu abaningi uthola ukuthi mina mfethu ngizofeatureisha uBafu yabo uBafu afika likhila ivesi ebese ku-TikTok ukuthatha ivesi laBafu elincane awangena bakuzwa mina mangifika bese beyi-fast forward bafuna ivesi kaBafu sengikhokha imali ngafeatureisha ngadliwa nokulalela silibele yonke le u-TikTok muhle mubi awungabeka kanjalo muhle mubi first because uyakwazi ukublow up lapha yabona ngezinto manje uyakwazi njengoba kade sho uJamie Gazelle ukuthi wapost ivideo wavuka ngakusasa yabo maningi ama-artist njengamanje isikhathi samhlanje maningi ama-artist ablow up through ama-social platform ama-artist amadala like masikhuluma ama-artist akhona nama-artist ama-artist lawa athi wona indaba ye-social media ayibizwa ukuthini le
khona lehlukanisa kuthiwa ama-TikTok artist. Umuntu bakuthiwa hey nje Maraza like hey Maraza mfethu ushaya ingoma enamavesi awu4 noma amavesi awu3 ethi ngisilona phela i-TikTok artist mina. Sure. Yes. TikTok uzoyithola ingoma yakho mhlawumbe mayisiphele ingoma iphele licishilingane ne-reel uthi 130 seconds, 30 seconds noma 2 minutes yabo. So Maraza wakhipha ingoma zo5 minutes enamavesi awu4 16 bars noma 20 bars belandelana ingoma iphele ukuhamba ngempela. Wayefika kwenye radio ngithi hawu dog ushaya amavesi awu3 wathi MC TikTok artist. So khona leyo nkinga khona njengamanje ke yabo osijava siyo ama TikTok artist ngeke kwabiza ama TikTok artist so yabo uTalashwa ngempela inamba so thina sifuna ukuyibamba kulo oshuni ke loyo lo Tala phela ama TikTok into ekhona thina lezi zinto sophila nazo so sebenza ngazo zikhona so zenza zisebenzele Flex or Leo Greens. Flex or Leo Greens Leo Greens dog Leo Greens. Leo Greens Leo Greens or to say wave. I had to say wavy bro. To say wavy like I say wavy. So over like shit with channel because like hip hop. To say wavy being it like being in it even ngesikhathi esasekulo hop. You must to say. Hey, usebenzile lo usebenzile. Ngiyakuma usangazi. Awubheka inkomo zami usebenzile. Usebenzile lo ngoma ngaba. So plug. Mina bafe. Program ngifana nengane. Mizwe sinestabi focus nestabi. It's all that. Yeah. That's what we be like this by. No, le battle le Pozo myango. yeah, warmeka leo. Yona ngoma leo. Yazi ke lo ngoma le hip hop. Hip hop le mix soul. Yeah, uye lo msho. Ya ina maskandi. Eno maskandi. Umthino lesikhaweni to say wave Lesikhawu sikosithanda. Yeah, to say wave like Ngabe ngidlala ngama ke sithi say Dolphin ngabe ngidlala ngama. Ay lapho bayazi umhlaba uyaziwa ukuthi ke lapho ngabe thina ukuthi ungayibuzi Ipolitiki iningi amaskandi nakhona. Sure. Ucishe ngapi kabi? Sayitama. Ayizungifaka kwesinye isport ngamanje. Kuyuluka kabi. Bhoda. No, akavanga ngixishile ngilalela ingoma emnandi yabo. But as a person Phamba camera first. ufuna ngisho Awusho Facebook ucishe ngapi? no Thandeni umkhuzana. hayi bafo hayi Because ibona abantu velela ko njengamanje first. no mina yaboleka maskandi Usachaza umjida. hayi uyayazi yabo nje uyibuza uyayazi ukuthi izongenza kwabanye abantu bengasafuna ukungizwa kanti nami kunento futhi engiyiphembayo yabo sengiyayilimaza okusho ukuthi sengifuneke ngilalele abantu yabo mhlawumbe ngingabaphendula bonke but between those two giant kaMaskandi yabo ayibisa reflector ngendlela ade uyisho ngayo kwabanye understand yabo because ngingasho ngithi mina okay fine mina okokuqala yabo mina ngizalo kaManqele mina yabo uyayizwa lonto le and ukuthi ngithanda ubana kungisebenzeli sefuneke mina as an artist kuMaskandi akufani yabo it's too different yabo bafu I won't lie mhlawumbe ngizokutshela behind the scene ukuthi ngithanda abantu kodwa ngiyazi mina kulela ngithanda abantu ngiyazi kulela ngithanda abantu hayi awona ngilandela umgqumeni ngithanda ukuzana uzoyivikela phela because ngiyakwazi ubani igcokama igcokama umgqumeni nje nje umlandela umgqumeni uzolandela kakhuzana hey hayi no bafo mhlawumbe ngale kokudlala amagalelo mfethu enziwa abantu umuntu uyakwazi ukuthi enze into enhle kubona bobabili mina ngiyabathanda bobabili because bobabili umculo kaMaskandi bawenze wabangaba yilento edelelekile yabona bangene eindaweni ebesingeke singene nje yabo nje amabhinga phezulu so lifestyle ba create community yabo phezulu i-tribe yabo phezulu bavele bahlangana and siyinhle lento masuyibuka too much yabona manje yabasebenzela bona mina ngeke izingisebenzele mangithi ngihamba nobani izongigqilaza ezokulimaza vele wathi wahamba nawo phezulu unani phezulu
No, nami ngifuna kanje. Ipolitiki ezikho la ongendawo. Khona nawe la. Ipolitiki ezikho la ongendawo mfethu. Bokuhlezi ukwazi lokho mfethu. Oh, wena ufuna ngithi it's either you love me or you abantu mfethu abalandeli bethu yabo. Nami futhi angilutho ngaphandle kwabo yabo. Uma ngathiwa ngempela kukuyena ukuthi umuntu ucabanga kanjani. Ngeke ngishintshe indlela acabanga ngayo. You understand? But ke into ebalekile. Mina mfethu emotweni yami, endlini yami, emlonyeni wami ngidlala into engiyithandayo. Exactly. Oh, usuka lo suku usuyizwa. Yeah. Bra, ngizwakala. Aba projects first ngiyazi uyaspana first busy. Yabo nje uqala ungitshela nje ukuthi Tuesday ngile Jozi. Yosetshenzwa futhi nakhona. Yosetshenzwa umshikashe simuyela lapho manje kuphela ubhontisa manje sengiyobheka. Phela uzama umunye lapho. Uzama umunye yabo. Ngiyele Tuesday. Yeah, ngiyele Tuesday. Soba sonke. Soba sonke uba lethi yabona ayizabotshela lapha. Kodwa ngibone. Ngoyazi wahlanisa abantu besibo sinabandawonye bona ngishi. And so yimina wona. Hey, no sponsor. Yeah, I release. Khona ngoba ngisanda ku release it step. Interesting nayona ngenza even na career yami kube phase le ngifeel ukuthi yabona isikhathi esinteresting kwi career yo music wami because like nga release projects last year Kick Off and Not Dying Horse was a new talking Apple Music Apple Seeds Apple Music sure yeah ngai release asengiba nama complications ne distribute ngavela ngatheka down your nje ngoba i clean slate epic ayakwazi umthola ndawo yabo so njengamanje bengisanda release ke this is first single le ngibuya ngayo i3 step like abantu bakhombisa uthando ngenye indlela so mele iyoshoot music video khona eJozi mele ngiyele sengidlala isikhathi eside nje la esikhawini usadingakala stage yo welcome usukhululekile njalo so but Tuesday ngiyabuyela bese siyoqhubeka sishootha music video ngeshootele yona yodwa ke kuba nenye imfihlo engibafihlele yona abantu so ikhonjile Afropop khona ingoma le yamafikizolo le noma Phorisa lena ikhona Thela mele uphina khona sure yeah ngishaya impahla ke yale impahla ngayishintsha Uyisabulile noma? ngiyano kushawe nje ibeat kabusha nje ake ngacula mina sengicula nje akole nje thela mele uphina cela ulibuyisele apulithathe Afro ifuna sexy drill so 3 step noma no sexy drill Afropop sexy drill yabo music pop smoke sesenye into leyo no sexy sexy lo wayibalekile lo John manje. When more people are wise away conversation ingane ngayiboki because lo wayile pitchy bantu isound kahle nje smooth emnandi yabo but is a hard but drill ngithi drill leyo pop smoke le yase UK ishaya kanzima leyo pop smoke lena leyo zabaxhuma ngazo lezi but sexy yona yenza ibe smooth ukwazi ukuyilalela ibe jam ifuna ungasicela ku R&B yeah so ileyo sound leyo engizoyirelease kanye nale ngoma le video 3 step amaphutha sephumile 3 step all out wonke ama media platforms and yapusha very hard fanele baba Dolphin DX inja yeah ngisipana no Dolphin DX bese ukuthi i-production ishawo 50 stacks abantu abaningi bejenga skills yellow skills yaxolisa bafethu 50 stacks yeah 50 stacks Magnolia producer nje khona lana eyo 50 let me give you something boy like fuck ngifake mask emhlophe my event sayisanga nobhuti futhi kwenye event ye Triple D ngapha sikhona khona ngizothoba hard sibile ma event nobhuti le awushutha ngibengaka umphazamisa umuntu mayebhizi uyasho ukuthi sohlangana ngenyanga yabo ngalokho ichaza kunomsindo emsindweni wethe njalo but yeah kufuneka lokho ngizorelease nje amaphutha asephumile amaphutha step ngizokhipha music video ngiyangithembisa ukuthi ngizosebenza kanzima ukuze aphume because kunzima but amavisuals ama-visuals ngishaya music video proper udlale ku-TV like ngifuna nje yonke into clean bese kuyenzeka-ke ufuna umuntu ozowasha imoto ekhawashi vele ufuna ukufika ngenye imoto imoto wena ekhawashi ufuna ukuvela kuyingoma kabavumbi wethu nami sengivese ezinye izinto khona iphathi yomuntu onakhunjana ofanele adla amasi so ungayithatha leyo ngakwazi ushaya isipuni esigcwele esisidala
Ukhangele serious. Besamazi becaba le video le khona video ayahle ethi khuphuka vo. Khuphuka mfana wami. Hayi. So okwamanje le engibaphathele yona i-project ngizoyikhipha late this year mhlawumbe ngo-October November. But amasingile awu-4 engizowakhipha kuleso spaces in between because kade ngagcina urelease i-catalog yami empty. Because ngayiteka down yonke yabo. So amaphutha nje a-safe ahleli kamnandi ahleli kodwa wabangiswa umuntu awana competition kwi-catalog yami so kumele ngani i-competition. Yafuneka abantu bekwazi ukuthi lezingane lezi uhlezihamba nazo futhi uyivusa. Ngasho ingane zethu madoda. Wena kwathi ngaze zonke thini wash. Hey luthi phose phathe izingane dog. Lo brother. Hayi mina ngena einganeni. Usaba camera, usuku le pro. Hey phathe izingane umjila first. Njanje. Hey first. Yafisa lo mjila first. Dog, lalela Eben. Yabona Eben. Uphathe izingane ezine. Izotshayini Genesis kwa. Genesis kwa. Into ezinginike ukuthula kwakuthiwa hayi bayiphatha bazenzile utho ngithi mina ekwangcono. Hey, bayisebenzisa ke la bafana abadala abafana. Kanti bayaganga. Hey, bayisebenzisa bafana. Uyifusa phofu. No, bezazi lethu ungayenzi Phofu ufana stand like bangama group amathena because bahlukahlukene yebo. Basashisa kuphela. Mhlawumbe usi-advertise ukuthi nathi mangabe sifuna kumele senze nje. Umu-artist yenze umuve mhlawumbe namathekeni ashisayo just for i-image Amanzi. Yayibona nto le. Yabo. Ngathi ubaba uphuza utshwala, ubaba uphuza utshwala hey. Yabo abantu bekuhlonipha yayibona nto le. Cha abantu bakhethe lo image le. Manje angazi uma i-brother mfethu lezi ngane yiphasa ngeke uyiphasa ingane nje. Ngiyala. Uyayizwa nto engishoyo. Ingane yami iyayithanda lento ukuthi mekuthiwa nje ubaba kwenze njani? Baba uphuza utshwala. Manje ihlala efonini kakhulu ngiyayikhombisa ngithi hayi Angazobona into uphuza amanzi lo. Hey. Ay phela uthi kuloko hayi uyaba mfethu qhubeka nje hayi Eben ahlonipho Eben kunabathela kakhulu manje ngoku manje masecabanga ukuthi manje hayi khuleka hayi labantu eyazi yabona Eben ngomsebenzi osusebenzayo okay ngomsebenzi osusebenzayo lokho kuphela ngempela uqondile cha ama group nje akhona ngathini akusibo abantu ongabafaka ekhwapheni eduzane beze bemeduzane ngalendlela osungibona ngimeduzane kwalomuntu lo osungibona ngimeduzane wakho umuntu oyedwa usuyoshintsha ama hairstyle ne-skin color kuphela phela umuntu oyedwa so manje yabona nje lo muntu loyo angithi ubona uma ubhale affidavit e-police station ekugcineni kwenziwa kanjani so bezodwa bethi uyazi mfethu ingeze uma ingento abantu besifazane bohlezi bekhona kumele uyiqaphele phela uyibheke ngeke ngihlomisa abafuzi lapha ngithi akuphathwa amantombazane ehluka yazi because wena so ushado nefro noma umuntu eqondela ngithi nomuntu eqondile but umuntu osesibukweni public eye uvele umuntu mhlawumbe ozoyinboxa amathekeni yabo mhlawumbe athanda uthandela nje abantu abangangawo yabo awuzongenzeka lokho mhlawumbe uthola ama-inbox yabo amathekeni ukuthi yabo afuna ngeke ngayimenshina kakhulu earlier lo ndaba ngeke ngayimenshina earlier kakhulu ukuthi as an artist kumele uzigade izinto ezifana nalezo uma uyi-public figure nje kumele uku-understand ukuthi akubona bonke abantu abangeza ngalendlela ocabanga ngayo yabo ukhanda igama is take a time ukudestroy is take a second just bra yabo so mina ngiyazama futhi ngiyafisa noNkulunkulu ngenelele ekuthenini be-understand abantu esinabo ey'mpilweni zethu ukuthi i-media is something else, our private life is something else. Yes, yeah. Sekonda kakhulu lapho. Hayi ebesini. Umuntu menginbox engitshela ukuthi uyangithanda mina kuphi lakho engingakusho ngithi mina hey angikufuni ngikuyena sengiyazilesa yabo
utholakala lula. No, there's no need ukuthi ngisichaze. Lo muntu osuke eyifan ehluleke ukuyibamba cabanga ukuthi khona enye into extra kumele igcine kanjani abantu kumele ngithakathaka mina mfethu wathi ngithanda mina ngithanda mpela Thanda I love you Mesho njalo mfowethu ukhona lapha ekhaya unakhonjana usisi wami ade eganile ubuye emendweni ushaye umjida wakhe ngegeja ngakunika yena mshaya igeja lokulima umshaye ngalo manje hawu umjida uthini cha ngizokhuluma la ngeke akushaya issues no counseling But counseling first yabo sponsor sakho first uthola before first ngiyo conclude yabo ngicela bafethu abasubscribe ku YouTube fethu uzongena kuyivuka SATV alivuka SATV uzothola iBlogmas podcast today goes to App and Save thola yena ke lapho fethu subscribe comment ulike fethu ilazo uthola khona fethu yabo onke ama episode yami fethu ilazo uthola khona yabo Epic Eye awuyidlalele la fethu Sinabe. Ngani nginika icansi ngizonaba. Igama lami usibusiso Sibisi Mahlasi Mlombo Bovungana bezinyaba entale zenakala. Ngangibiza ngo-Epic Eye yonke indawo ngo-Epic Eye. Epic on okay, Epic not C on okay, Epic on okay, Epic Eye then I wetho nje. Epic Eye mawuthi nje Epic Eye ngisho ngena ku-AI ya uzomtshela amahandle njengoba manje izinto abalula kakhulu umuntu ethi yazi ingoma yakhe ngithola ngezi link ngithi kodwa Nkosi yami ingoma kodwa Nkosi yami kagana kodwa uvela ungene nje ngakunikeza ngelink online ngene ungibhale nje ukuthi nje Epic Eye noma ungalibhala ulibhedile kancane bazocorrecta bona beliveze yabo sokho umsebenzi wakho wonke yonke into nokuthi ngilwa nobani bazobona lapho ulolo bani kanini buzuyana bakuthola kanjani sure yeah mina nguKhanyisani wakaSikhakhane kuma social network Jumping Castle Jumping Castle SA ku TikTok nje Jumping Castle oyimele ku Facebook Jumping Castle SA ngiyatholakala bafethu ngiyakwazi ukuthi umcimbi wakho nginandisele and kabi yonke nje into esukihlupha emcimbini ngiyayigxoba kabhlungu kabi umsebenzi wami uzayo bafethu kabuhlungu umsebenzi wami uzayo ubased kakhulu empilweni yami uhambo lempilo kakhulu mhlawumbe nje ngimuthi kancane umuntu ezoza ukuthi hayi ngempela hayi udlali yes uthando ngiyahlonipha futhi sengiyalwesaba mina nemali umuthi omubi kumantombazane wemantombazane umuntu mayise nemali usuke phethe izwe lonke nina nimqomani pindelele Jumping Castle hola ngathikola ingoma ezayo ku-Epic ngiyatshela i-feature eshisayo phela gabi ayifana noma nje ephele course bese ngiqala ingoma ngishaya intro phela wenza udo hola ikamera miyela produce which one this one before we go I beg to all the South Africans I beg stop what you are doing because if you don't you will suffer the consequences I'm telling you and we are all one blood I'm a German from Lagos if you try to disturb my peace here in South Africa I will eliminate you my grandmother is a sinner witch back in my village I'm telling you I'm closing the show now thank you my guys small Thank you for having us, bro. Thank you, Vince. Thank you